Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show review, and today guys sikhuluma ngoThando Nesithembu. Hi guys, angazi uma sikhuluma ngoThando Nesithembu noma ke sikhuluma ngomnakwethu. Engazuthi ke indaba ka number 5 bakithi ubaba uMusomseleki ekudala ethi ufuna umthatha, ngathi ke usezeke wamthola bakithi. Namhlanje ke mangithi ke ngithi qala lapha na ke kwi page leMzansi Magic. Ngibona ke uMzansi Magic uposte ke amakhosikazi kaBaba uMusomseleki lawa ke esiwaziyo kanye ke nosisi okusolakala ukuthi ke uyena unumber 5 base babhala ukuthi how Mthombeni, have you added to the plate kwaFlo? It's either 5th time is a charm or more. Meet the eye for the family. Stay tuned for more tonight at 7 o'clock on Mzansi Magic. Angazi ke guys noma kune show entsha yini ezayo ekuthiwa ke eye of the family, but guys namhlanje ngo7 ebusuku tune in on Mzansi Magic to check ukuthi ke kwenzakalana. Nobaba ke uMusomseleki ke after ke uMzansi Magic upostile lesithombe ubese posta naye wathi ke kwanyakaza imkhonto wenkonyane kaNdaba zazi nhle izintaba zangakithi eMzumbe. Waseke wafaka ke izithombe zakhe ke naye ke udade wethu ke onguntokozo Mzulwini odlala ke indawo kaNkosikazi kaNdlovu kumkhokha, wayedlala futhi laphana ke kwimbewu. Guys uNtokozo ke is from KZN, wafunda khona futhi KZN eDUT, enza ke izifundo ze drama. She is also a mother based on ithombe ke zakhe ayishutha ke ekhulelwe laphana ke ku Instagram page wakhe. But ke guys angazi ukuthi abantwana bakhe bangake. Bathi ke sizombona ke uma Mzulwini ngo7 ntambama namhlanje. Sizokhona ke ukwazi ukuthi ke kudlalwa ngathi noma ngampela ubaba uMseleki uyamthatha unumber 5 ekudala ke esibikela ngaye ekudala ke emzingela. Umbuzo ke uthi ke lamakhosikazi akhe angaka kungabe ke awamnelisi yini? Bese omunye angathi it's not about ukweneliseka nokunganeliseki kwakhe, kodwa ufuna ukwandisa umndeni kaFlo umama wakhe. Nizokhumbula guys ukuthi ke uMseleki once mentioned ukuthi akana umndeni because abantu ababe umndeni wakhe bambalekela ngoba babe nomona ngempumelelo yakhe. One of the reasons for Musomseleki sokufuna isithembu ukuthi ke wayefuna izingane eziwu20 amashumi amabili, kodwa ke ngeshwa nangebhadi amakhosikazi akhe awakwazanga ukumnika izingane eziwu20. Baba Musomseleki unezingane eziwu10 uma ngabe ke ngingaphosisi. So ke guys asazi ke ukuthi ke lo nkosikazi ke omusha mawukuthi ngempela akudlalwa ngababukeli ukuthi uzokwazini ukuvala igeba ngezingane eziwu10 noma ke kofa laphinde futhi aganwe ngamanye amakhosikazi ukuze kufezeke ke isifiso sakhe. Njengoba nazi guys uMangwabi uhlezesha ukuthi ubaba uMusomseleki ayikho into ebaluleke kuyena ngaphandle kwakhe. The most important person in his life uyena uqobo lwakhe, abanye abantu beza move. So guys, that bring us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion ukuthi ucabanga ukuthi kwenama kwenzakalani lana, kudlalwa ngathi noma ngampela uNtokozo Mzulwini usengunkosikazi kaBaba ke uMusomseleki. Bye.